Siyabingelela ubingelela Babu dokotela Babu wesizwe babujabulele umfana osemhlonga athi ikhehla nomzulu amancinci cha ngisoli futhi angixolisi namhlanje ngithatha ithuba elihle kakhulu sibonga kakhulu umdalo wezulu umhlaba nethonga ukuthi likwazi ukuthi lisigcine sizibe nesikhathi sokuthi senze lama video abaningi abantu beseza nabo YouTube today they have stopped it abasakwazi because ukwenza uYouTube akuyonto okudlala aqhunyisa ikhondom la kuyasetshenzwa and you pay a lot of money to keep it running. Nansi into engiphethe mhlawumbe ngiphethe into ethi akuyekwe ubusela stop theft akuyiphele nje lonto le nginento engifuna ukunika yona this video it will be like 2 minutes ngifuna ukuthi silungise labantu abangaphuphi ngizofuna ungithathele intindili uyigaye ibe impuphu thathela ungibonisele ugaye ube impuphu ungithathele iphophomo uligaye ibe impuphu uthathe igobolondo ostrich intshe nothi intshe ostrich shell uyigaye ibe impuphu lento uzogeza ngayo lento uzogquma ngayo lento uzocamela kuyona lento eyokclearisha amaphupho kumuntu umuntu nje usuke ethi amaphupho akhe awacacile kahle thereafter usebenzisa leyo nto le and ngoba abantu abaningi bakholela ukuthi kuyi responsibility yenyanga ukuthi zibaphuphise mina ngiphuphisa abantu mina akekho nje umuntu othi waphuphiswa mina ngiphuphisa umuntu uma ungafuni ukuphupha kwakho lokho don't come to me and say babudodana ngicela ukuphupha lento isetshenziswa kakhulu abantu abadlala izinto zezinombolo abasuke bekholela kakhulu into ezinombolo and abamahashi abantu into nje abantu benombolo ibona ke abanikezwe lento ngoba effective kakhulu very effective uma ethi umuntu angimakhele mina ngiyakhe lento ikwi infantry level kakhulu se juvenile stage ilast fundisa khona abantu emazingeni aphansi okuhlanganisa imithi bese sithi abahamba wenza lento leni into engizoyikhuluma la ngifuna umuntu othi babudokotela sengikubonile ukuhlupheka sengishayikile empilweni I can now take this risk sinebhokisi lomshado it's a kist ibhokisi lomshado babuza abantu ukuthi imalini ibhokisi lomshado liyabiza bakithi bengingathanda ukuthi ngiloko ngikhuluma iprice yalo 150,000 very expensive and then lapha sinika umuntu owazi ukuthi ufunani ungithengela ibhokisi ulibeke ekhaya uthatha inkomisho uyifaka amanzi lalela into engisho uyeke lento engizayo thatha inkomisho uyifaka amanzi thatha iplate ulifake noma ibhawule nje uyifake impuphu igcwale yini engithe ifaka buka usokhohliwe ngithi mina uzothenga ibox lomshado le box lomshado ufaka amanzi agcwale ufaka impuphu eceleni umusi uyongithengele ikhanda legusha ulifake phakathi lento babudokotela iyini isithwalo no ngeke usafihlelwa lana ufuna ukutshelwa yonke into isithwalo lesi but isithwalo esokugcina esi-infinite ongeke uphinde uthathe esinye isithwalo sasekugcineni somuntu othi babudokotela I'm planning ukuthi ngothola iroom engizoyiqasha ngiyifake lento ngizokhokha 1500 kulo room ngithi mina kwenze lokho kulungile faka lezi zinto phakathi imali yakho uza nayo siyakwenzela ke lo msebenzi I repeat siyakwenzela ke lo msebenzi into ozoyifica lapho lento uzoyitshela ukuthi ayikufakele imali kule bhokisi liziligcwala umuntu ayifaka o10 rand o10 rand bangaqala ngoba mhlawumbe bangaqala ngo2 million umuntu ayifake o20 rand bangaqala ngo4 million ithi ayifaka o50 rand o50 rand bangaqala ngo plus or minus 5 or 6 million then iqala ukugqilaza umuntu uthi ayifaka o100 rand ayifaka o200 rand kodwa it better ukuthi uyitshele into eyodwa uthi ayicwasele le box lama box ekomuzi babudokotela le box igcwala angazi nami angifuni ukukudeceive uthi babudokotela uthele box igcwala ngo1 billion angisangane ekhanda mina ngikhuluma into omsangano and ngizofuna ukuthi wazi ukuthi uma ukhuluma nobabudokotela ukhuluma nobani mina abantu engibalayishe kwekhwanta bangibalayisha ngoba abanye benzeni abanye ngisuke ngiteste kukhona nje omunye engizame ngayo yonke indlela ukuthola igama lakhe ngoba ubengifonele eshintsha amagama wenza imizi mistake ngasebenzisa enye organ ngayithola ke inamba igama lakhe inamba yakhe bese nginayo and ngisaphahla ukuthi ngimlayishe
noma kodwa into abasayivezile bathe mdala ngemiyeke ukuthi ngimlayishe noma ngingamlayishe, ngimlayishe noma ngingamlayishe. Hayi siyayilayisha iquantum khehlo, hayi siyayilayisha khehlo. Yo. Ngake ngalayisha 7 enyangeni eyodwa, hayi ngeke. Siyayilayisha iquantum. Engisho ukuthi ukulayisha kwethu iquantum angiyithandi kahle le nto. Uma uzolayisha kahle iquantum, kade ngidriver bengiqhama ngapha eSandface ngabona ikati elishayiswa imoto ngihamba nomhlongo athi awu umhlongo le kade ngazolibona kambi kanje iquantum phela le. Wathi ngathi iquantum enkulu le. Yabona uma uthola ikati elishayiswa imoto. Awuhlupha ngoba uthanda, hlupha ngoba ubashaya abantu. Uma ezomshaya umuntu likala lihambe ligudlala ngasewindi lathi yini ikati lathi obunye lihambe egcene akalazi lekati kodwa uzobona uzothi driver lovuka ku dashboard. Driver lizovuka ku dashboard ngeke usakwazi ukudriver ngo120 km/h sekunekati elihamba ku dashboard. Sekunekati eligijima kuma pedal. Selifikile kehle. Angiyithandi quantum and angizenzisa ngiyithandi. Ngalondlela ngibalayishila abantu futhi angiyisoli ngoba angizange ngasukela umuntu. Then ke njengamanje ke ngifuna ukuthi wazike ukuthi ke nanti ibhokisi siyakunika lona. Uza kuBabu dokotela sesifaka lento kunento phela engizoyifaka lapha kulela bhokisi. Kunento engizoyifaka lapha ngizofaka ikhanda likaXamu. I must tell you. Ngizofaka ikhanda likaXamu. Need to know that ikhanda likaXamu elingena lapha. Ngizofaka ikhanda likaXamu. Ibhokisi elingangeni umuntu endlini la khona lebhokisi. Amawindi ufuna uwafaka indwangu ezimnyama kufuna kube mnyama la. Do you understand? Akube mnyama. Ibhokisi leli lakhela umuntu osuke ethi Babu dokotela I can do this. Mase ngithi do it. Hayi mina ngiyakuvimba ngithi do it. Babu dokotela kuzokwenzeka ngithi ungangifunda umqondo. Ukuthi bakuthumele ngizophambanisa mina nezulu ungakholwa. Kuzoxega amapedal kumina umuza ngomqondo uzulu ngibuze. Mina ngizokutshela into mase ngikunika ukuthi lo muntu uzofunani uzofuna lokufuna ufuna. Ngiphethe unodoli. Ngifuna ungitholele unodoli. Unodoli nje ongaka, yabo? Unodoli nje ongaka. Sifike siwuvulela ngemuva. Mase sifaka lento la phakathi, you understand? Mase siyayithunga futhi. Lo nodoli yaka lento ezami. Lo nodoli uzobeka ikhokhi ngapha ubeke inyama ebofu. Thatha le khokhi le uyiphuze. Musu uyikhwifa la. Lo nodoli umbiza ngegama. Unegama lakhe. Lo nodoli awukho into ozothi ucela kwenze lona ngayenzi. Uzoyenza umusu umtshela ukuthi ufuna imali yokuthenga isite ufuna ukufaka ama tenants. Umusu uyamqaqa la ngemuva. You understand? Umqaqe la ngemuva ngizokunika umuthi. Uthi njalo ubuye umqaqa umsebenze kanje. Lo muthi umusu uyawubilisa umusu umfaka phakathi. Umusu uyawukhipha. You understand? Uyawukhipha lo muthi. Uwomise kahle mase ucamela kuwona. Lo muthi wena uzoqoma ngawo ugeze ngawo. You understand? Lento le uzoyikhipha yona uyifake lapha emcamelweni. Lo nodoli uzofika ngqo kuwena. Ukutshela ukuthi kungani ungakwazanga ukunika imali yokuthenga isite. Kungani ungakwazanga ukunika imali yokuthenga itruck lokuthi uyifuna. Uzofika ukutshele. Kusuke kuumuthi. Kusuke kuumuthi wobunyanga. Kusuke kuumuthi wobunyanga. Lapho usukwakhela ke into ke yokusebenza ke lapho ke. Lento ke ngizokunika lento le. Lento idla igazi lenkukhu eyiqhude. Ifuna uthole indawo la uzoyakhela khona. Uma usufaka igazi, ufaka inyongo. Uma usuyikhanyisela amakhandlela awu3, elimhlophe, eliyellow, eliblue. Uma usuyitshela ukuthi ke sibanibani nayo futhi inegama layo. Awunike elinye igama. Uyinika igama layo original, hayi elithanda wena. Uyayinika igama as much as unodoli unegama lawo. Angikwazi ukusho la unodoli. Ngoba kuzophazamisa laba lapha esigodlweni. Ngizokunika igama uma sengikunika, ngithatha uyosebenza.
nanku umuntu yokusebenza. Leyo nto eyamuntu oseyazi into ayifunayo. Umuntu oseyazi unodola u50,000 rand. Umuntu oseyazi into ayifuna, lento edla igazi u30,000 yona. Umuntu oseyazi ukuthi into ayifunayo, uphathe iqhuthe, uphathe u30,000 rand, uphathe nomsebenzi sekunika uhambe. Uphathe unodola, uphathe u50,000 rand sekunika umsebenzi uhambe. Ufika usho ukuthi ibhokisi usulithengile ekhaya, usunayo indawo, uphathe u150,000 sekunele nto uhambe. This is Babu dokotela, Babu sisiba ujalo mfana omhlanje yakhe lumzolo amancane sangesole futhi angixolise. Siyabonga.